nina bomeme bogambu bomsuku nina bombaba yakhetela kuqala eminye ngakokhatheni nina behla ngesikhulu ongwekazaba ngikhala kunini ngihlome phansi ngedoda ngiyaphehla ngiyacela kini kube ningikhangisela indlela zami nibubule nemithwalo yami engathi singeka mthwalo wami uyangisinda uhambo lwami selikhala ubunzima engathi ngiyahamba nje angisazi nokuthi ngiphokopelephi ngidalikhanyisa angizophinde ngihlabe phansi ngibedle ehlosini indlela zami zimnyama impilo yami seyiqala ukusinda kodwa mdala uzokhanyisa nawe dlozi lami ngiphinde ngikhuleke yini bodlungwa nina bonondi abogagashoni nina bomancinza iyeki yesokweni ngikhuleke nakuwe mkhulu uJoba Mazola ngiyazi wamnika isibikelo kodwa ngiyakudinga eduze kwami ungasheshe ungishiye ekhehla lami ngiguqe phansi ngisabheke ezansi ethina lentombi enjalo umthini ngisacela zona ikhaya